Isihlabelelo sika 57. Isihlabelelo samaNazaretha samashumi ayisihlanu nesikhombisa. Sifuna indlela yokuya ekhaya kuJehova Inkosi yethu, umdali wezulu. Indlela eya ekhaya yedlula engozini. Sifuneleni abathunyiweyo ukuhola abaningi, ukubayisa kumhlali neziyoni emzini wokuphumula. Ibalimazile abaningi abayithandayo, ayancikaza ayesaba amagwala, athi kungcono ukufela emuva. Qiniselani nina maqhawe ngayo leyo ndlela. Ekupheleni kwalezo nhlungu ngiyongena ephakameni. Kwabe kukhona insizwa kule nkonzo eyayikhuthele kakhulu kunabaningi phakathi kwenu. Lokhu kwakushiwo inkosi iLanga lamalanga. Yabe ingaphuthi emhlanganweni nasemgidini, kodwa lensizwa yabe ingumuntu odelelekile nje. Yabe inesitha eyayakhelene naso. Lesi sitha sabe siyenyanya lensizwa kakhulu, sithumelela ngezulu nangeinyoka. Kepha sasingakwazi lesi sitha ukumthola ukuba adle ukudla kwaso. Kwathi ngelinye ilanga imbongolo zalensizwa yasephakameni zabe seziyahamba ziyodla ngasesitheni sakhe. Lesi sitha sabe sihlabile. Lo muntu ke wayesehamba eyokhalima imbongolo zakhe. Wathi lapho esebuya neno sambiza isitha sakhe. Wathi mefika wafika kuyadliwa. Wafika inyama yakhe isibekiwe qoqweni. Wadla kanti udla inyama yenja. Yabe isiyahlala lenyama esiswini esifubeni, yabe isiyamgulisa. Wabe esethandazelwa kakhulu. Inkosi yasephakameni isho njalo ithi kodwa akaze asinda. Wabe siyahamba kodwa eyolinda ebheka uMesiya. Uzosinda kanjani ngoba wadla inyama yenja? Ukudla kwesitha sakho wazi ngani nje ukuthi noma inyama yenja noma ke ingulube noma inyama yomuntu? UShembe uzohlala kanjani uma usudle inyama yenja? Kufana nemithi ledliwayo yezinyanga. Uzokwazi ngani ukuthi inyanga ifake amafutha ani kulo muthi? Uma ikunika umuthi noma ikunika ukudla, uzokwazi ngani ukuthi kufakwe amafutha ani, noma kufakwe amafutha enja, noma kufakwe awomuntu noma ekati? UShembe uzohlala kanjani kuwe uma usuna namafutha azilwane? Uzohamba kuhambe isikhathi uShembe bese yamuka kuwe. MaNazaretha ayingcwele, lo mfana wagcina efa ngoba wadla inyama yenja. Shembe uzohlala kanjani kuwe MaNazaretha uma kukhona amafutha ezilwane emzimbeni, eyingulube, izinsha nabantu? Shembe uzomuka kuwe, kuwena MaNazaretha oyingcwele. Yasho-ke kanjalo-ke inkosi iLanga lamalanga. Lensizwa yadla inyama yenja yagula. Uma sekusondela isikhathi sokuba ahambe emhlabeni, wayethi mephumela eminyango kuqhamuke izinja eziningi zimkanke lezi zinja. Izinja zempela abantu abayibonayo. Noma ethi uyaphuma kuyisemini, lezi zinja zayivele iqhamuke kuthi azimqede nya ukumudla. Umkakhe wayesemphelezela njalo uma ephuma eya kochitha amanzi noma eyochama. Uma engampelezelanga umkakhe, izinja zisho ukumqeda. Wadla inyama yenja ephiwa isitha. Wayekudlelani lokhu kudla? Ngoba lo muntu wayemupha wayewazi kahle ukuthi lo muntu uyisitha sakhe, futhi lo muntu engasilo iNazaretha, engasiye umuntu wasephakameni. Udlelani esitsheni somuntu ongakholwa?
Manazaretha noze niziqhenye nini? Noze nisho nini ukuthi hhayi mina ngingumNazaretha? Isho njalo-ke iNkosi iLanga lamalanga. Usho kubantu ukuthi wena ungumntwana kaShembe. Mina angeke ngikwazi ukudlela kulesi sitsha sakho ngoba mina ngingumNazaretha kaThixo. Lezi inkomishini beniphuze ngazo zabantu abaphuza ogologo nabantu ababhema usikilidi babuye badle izingulube, lizoba njani? Ma uphuzela inkomishini yalo muntu uzoba njani? uShembe yena angakwenza lokho, kodwa wena-ke uzoba njani? Kulungile-ke uma umfazi egane indoda enjalo, angadlela esitsheni sayo ngoba laba bantu banyamanye futhi bayinto yinye. Kodwa isitha sakho, usazi ukuthi isitha sakho udla kodwa ukudla kwaso. Kuthe-ke lo muntu uma esezohamba emhlabeni wabe sekhuluma wathi kulaba bantu ayehlala nabo eBhekmesiya, bantu bakaNkulunkulu sengiyahamba. Kepha ngiyadabuka kakhulu ngoba uma ngithi ngiyahamba ngibona umphefumulo wami uhamba endaweni embi emnyama. Angibaboni abantu basekuphakameni, angiyiboni insizwa ka-23, angiwaboni amakhosikazi ka-14, angiziboni iy'ntombi zika-25, kanye nobaba uqobo lwakhe angimuboni, kanti futhi nokukhanya angikuboni. Ngiyahlupheka kakhulu manje sengibonile ukuthi angiyi ekhaya. Ngiye ngibone kuphela uma ngihamba kulobu bumnyama, ngibona izinja ey'ningi ney'ngulube. Lezi iy'lwane bese ziyangihola zithi angiyilandele. Ngiyabona ukuthi angiyi ekhaya kodwa ngiya ekhaya lezinja, usizi lodwa kimi. Kodwa-ke abantu-ke basekuphakameni bayizidenga, kusho iNkosi iLanga lamalanga. Abafuni ukutshelwa, abathandi futhi nokubamba. Konke abakutshelwayo abathandi ukubamba iqiniso, abahlakaniphile, bayiziwula. Bahlakaniphe ngokulandela uShembe, kodwa uma sebephambi kukaShembe abafuni ukufana naye, abafuni ukumlingisa. Lo mfana-ke wangcoliswa ukudla inyama yenja. Asazi-ke ukuthi koze kube nini, kodwa-ke uNkulunkulu owaziyo ukuthi-ke wogezwa nini. Incwadi kaGenesis 5 isahluko 21 ivesi lika-23. Izinsuku zonke zika-Enoki zaziyiminyaka engama-324, 24. U-Enoki-ke wahamba noThixo. Wayengasekho ngoba uNkulunkulu wayemthabathile. Kodwa-ke angilazi leli vesi ukuthi lithini lama-24, leli lokuthi u-Enoki wahamba noThixo. Ngoba kwenye indawo kulotshiwe ukuthi uThixo ungumlilo, ungumlilo oshisayo oqedayo. Angazi-ke ukuthi lo muntu wayehamba noThixo wayenjani ehamba noThixo, ngoba kuthiwa iminyaka yakhe miningi kakhulu ehamba noThixo, ingaphezu kweminyaka engama-300. Phezu kwalokho kodwa kuthiwa wabehamba noThixo. Yathi-ke iNkosi iManazaretha ingcwele, bekukhona lapha ekuphakameni, kwakukhona insizwa engumNazaretha inonkosikazi wayo. Wahlala lo muntu wagula, waseyadlula emhlabeni. Wathi-ke
esegulile wahamba emhlabeni wayenabantwana 4 kunkosikazi ayemganileyo. Wathi-ke lo muntu-ke uma esezohamba emhlabeni wahlupheka kakhulu. Ithi-ke inkosi yasekuphakameni, lo muntu wayefisa kakhulu ukungibona, kodwa ngangikude, akakwazanga ukungibona. Kwakukhona unina wakhe wathi, "Baba," esekhuluma nenkosi, "uze wahamba emhlabeni umntwana wami, ubefisa ukungibona kodwa akakubonanga." Yathi inkosi, "Ubefisa ukungibonelani ngoba bengikhona lapha ekuphakameni," kusho inkosi. Nasezweni lakubo kube khona kade ethanda ukungibonela khona. Lokhu ayethanda ukungibonela kona wayekuyekeleni ngesikhathi ngikhona, ngoba uyazi angihlali ndawonye. Khona ngiyazi-ke ukuthi noma ngikhona endaweni, kusho inkosi, ngesinye isikhathi yize umuntu noma ethanda ukungibona kodwa uyayangaza angibone, kusho inkosi iLanga lamalanga. Nakhona lapha ekuphakameni ungahlala kuphela unyaka ungaze wangibona, kodwa ngikhona lapha phakathi komuzi wasekuphakameni kanye nani. Nami-ke angazi ukuthi kwenzeka kanjani lokho, kuqhuba inkosi iLanga lamalanga. Sakhala saba nesilili salikwazi ngobuhlungu sasinabo. Wayesekhuluma kubaba wathi kuso, "Yathini indodana yakho uma isihamba kulo mhlaba?" Sathi-ke isalikwazi, "Baba, ayishongo lutho." Kwase kuphela isikhashana kwase kufika umkakhe enkosini. Umyeni wami kade ekhona lapha. Ufikile ngephupho, ufike emubi kakhulu, enosizi engcolile kakhulu, Nkosi yamakhosi, ehamba engembethe lutho emzimbeni, egcwele udoti wobudoda bakhe Nkosi. Wonke umzimba wakhe kusukela ekhanda kuya ey'nyaweni. Wathi-ke uma efika kimi ngephupha ngaphuza ukumbona Nkosi, ngezwa ngezwi lakhe esengimemeza. Ngabe sengiyezwa ukuthi-ke lo omemezayo ngumyeni wami. Wabe sememeza ethi angimnakile ngani. Ngase ngithuka kakhulu-ke Nkosi yamakhosi ngoba ngangingamboni lo muntu omemeza ephupheni ukuthi ungubani. Lapho kusho unkosikazi kamufi owahamba emhlabeni. Uthi-ke musa ukungibuza usabe usalokhu ubuza. Ngisize ungihambele ungiyele kubaba ekuphakameni ngoba ngisodakeni futhi ngisosizini. Uma ngikulolu sizi njengoba ungibona nje, angazi ukuthi lento ngingayigeza kanjani ngoba lento ekimi iyanginukela. Uyaqhubeka-ke ephupheni lensizwa ithi ngike ngiphume ngihambe ngifuna amanzi ngingawatholi okususa lento ekimi emzimbeni. Ngiphinde futhi ngiyibone sengikulona lolu daka. Ngiyahlupheka kakhulu lapho ngikhona. Ngiyacela ungiyele enkosini ufike ungicelele ukuba ingigeze, ngangingazi, kusho umuntu ephupheni. Uyabuza kumkakhe uthi yini owayenza enkulu kangaka. Kubuza umkakhe lento enkulu kangaka owayenza. Izwi lakhe-ke lokuqala lithi, "Ngangingawahloniphi amadodakazi abantu." Izwi lesibili uthi, "Ngangingayihloniphi imizi yabantu." Uthi-ke umkakhe mesemphendula ephupheni, "Konke lokhu kwakukuwe na emangala?" Wayesephendula ephupheni wathi, "Yebo. Musa usabe usangibuza ngoba lapho ngikhona ngisosizini ngiyahlupheka. Lento ekimi angikwazi ukuhlala nayo, iyanginukela kakhulu. Yonke lento engangingcolisa ngayo laba bantu ibuyile ikimi iyanginukela. Ngiyacela-ke ungiyele kubaba." Uthi kubaba akangisize kodwa angacunuki ngoba konke ebengikwenza uNkulunkulu uyakwazi. Ithi-ke inkosi yasekuphakameni, "Yebo, lo mfana ngake ngamsola ngihamba naye." Ezweni lakubo
ngahamba naye izinsukwana. Njalo wayejwayele endlini yabantu besifazane. Ngabe sengiyambuza ngaleyo mini ngathi, angabokwenza lokho uma ehamba nami, kusho inkosi yasePhakameni. Ithi noma sisemhlanganweni, noma kungathiwa unemikhuba emimbi, ungaboyenza uma usemhlanganweni kaJehova. Lokho-ke ubokwenza ekhaya lakho, nakhona ekhaya lakho kuyokuhlupha ngenye imini, kusho inkosi enkulu yasePhakameni. Lo mfana-ke wakholwa esikhathini sikababamkhulu. Ubabamkhulu esekhona, lo mfana lona wayehanjelwa abazali bakhe. Ubabamkhulu ngaleso sikhathi yabe isiyamthatha yamkhulisa ngokukholwa. Wakhula wayibe esecela intombi ekholwayo, intombi yabe isimphatha kahle. Kuthene kodwa sephakathi nokukholwa wabe sefikelwa-ke ukuhlubuka. Kodwa-ke wayehamba iy'ndawo nemihlangano emihle, nemihlangano emikhulu. Kodwa-ke ngaphakathi kwakhe kwabe sekukhona umoya ongalungile kuyena ngaphakathi, umoya wokungabaza. Ezibuza njalo, kuyisono yini kanti ukuphinga? Kuyisono yini ukweba? Kuyisono yini kanti ungaligcini isabatha? Ngoba zonke izono ziqala kanjalo, ziqala ngokungabaza. Uthi-ke mayeseqhuba bensizwa kukhuluma inkosi ithi, uma usuvumela ukungabaza, yilapho usuqala khona ukona, yilapho usuqala khona ukwenza izinto ezingalunganga. Kona akuhluphi muntu, ngoba ilowo muntu esuke esenalowo mcabango. Uma-ke sekuhambile kwahamba isikhathi, noma sekukufikele lokho, akekho umuntu ongakwazi ukuthi akusindise kulokho kukhuluma inkosi ilanga lamalanga, ngoba usuke uyicabangela. Ithi-ke inkosi uShembe menzeni abe uThixo wenu, abe ngaphakathi enhliziyweni yomuntu. Uma uShembe ekhona ngaphakathi kwenhliziyo yomuntu, isono kakulula ukuba singene. Ningakhohlwa indaba yentombazane yasoNgoye, intombazane eyaxoxwa ngayo. Ithi-ke inkosi angiyazi ukuthi le ntombazane yagcina iyenze njani, ngoba yayinezinto zayo eziningi eyayizenza. Kuqhuba-ke inkosi enkulu ilanga lamalanga. Uma ihamba-ke isigula, yahamba yaya kodokotela, ayazi yasinda, yagula isikhathi eside igula, kodwa ayikaze ize isinde. Yaze yahamba yaya ebandleni lamazayoni ukuba ayoyithandazela. Amazayoni ase eprofetha-ke ekhuluma nayo, athi-ke njengoba sikuthandazela kukhona into esizokubuza yona. Lapha ngaphakathi kuwe kukhona uShembe enhliziyweni yakho, nakhona emoyeni wakho kukhona uShembe. Base beyibuza amazayoni ukuba wake wangena yini noma wake wakholwa ekuPhakameni na? Yabe isiyaphendula intombazane yathi, ngiyekeni ngaleyo ndaba, angisafuni nokuyizwa indaba yasePhakameni. Kuphendula intombazane, ngake ngakholwa ekuPhakameni, kodwa njengoba ngilapha musani ukukhuluma ngalokho. Ithi-ke inkosi ilanga lamalanga, kushuthi le ntombazane yayimdlile uShembe ngesikhathi sakholwa, yayingamgcobanga ngamafutha, kodwa yayimdlile yamgwinya ngaphakathi, kusho inkosi ilanga lamalanga. Ilanga phuma sikothe nabalothayo labahangula. Wayekhona uShembe ngaphakathi kwalo mntwana. Uma uShembe umfakile ngaphakathi, uyaphuza ukuphuma kuwo. Ekuhlubekeni kwayo intombazane yazama kakhulu ukwenza izinto ethanda ukuzenza, yaqoma yenza konke, kodwa akukho kwalunga, ngoba uShembe wayekhona ngaphakathi kuyo. uShembe lo maNazaretha into ekumele ihlale ikhona, futhi akasiyo into encane komuntu. Ningamenzi uShembe into encane, ningamfanisi nalutho.
Ningamfanisi nogogo naboyihlo omkhulu noma nomfazi nendoda, kodwa-ke mkhulu kunezinto zonke. Ngoba njengoba sonke sikhona sizelwe nguye, singabantwana bakhe. Leli lizwi elithi akekho omunye ubaba wasidalayo, uNkulunkulu kuphela, lisho kuye uShembe. uNkulunkulu wayekhona ekuqaleni, kepha amaNazaretha ayengekho. AmaNazaretha abakhona mzukwana uNkulunkulu ethuma uShembe lapha emhlabeni. uNkulunkulu wayekhona, kodwa lobu buhle obungaka babungekho emhlabeni. Yaqhuba-ke isho kanjalo iNkosi iLanga lamalanga. Lobuhle babakhona mzukwana uShembe efika. Manje-ke ukufika kwaShembe ungamangali uma uzwa abantu basephakameni bethi uShembe uNkulunkulu noma uShembe uThixo. Basho bona ngoba bazi ukuthi bona badalwa nguye futhi benziwa nguye futhi bangumsebenzi wezandla zakhe. Njengoba uShembe ekhuluma ethi ngingumsebenzi wakho wasendulo, ngingakaqini imango nemithombo yamanzi ingakampompozi ngamandla. Ivesi lesibili ehlabelelweni 71 izihlabelelo zamaNazaretha. Sesisonke lesihlabelelo sithi Nkosi yami, ubungithanda zingakaqini izintaba, kwaphakade wangigcoba ngiwukuqala kwendlela yakho. Ngiwumsebenzi wakho Nkosi wasendulo, ingakaqini imimango nemithombo yamanzi ingakampompozi ngamandla, nemithombo yemifula ingakampompozi ngamandla. Kepha uJehova wangidala ngaphambi kwendlela yakhe, ukujula kungakabibikho, kakade ngase ngizelwe. Ngingakalenzi leli zulu nalomhlaba, nelanga lingakakhanyi emkhathini waleli zulu, nenyanga ingakakhanyi kulo mkhathi walomhlaba. Isho njalo ingoma kaShembe, thina singumsebenzi wakhe uShembe. uNkulunkulu wathi uma ethanda ukusenza, wathuma uShembe ukuba asenze. Lo mfana-ke iNkosi ekade ikhuluma ngaye noma kade ngikhuluma ngaye wakaMthethwa. Angisazi ukuthi indaba yakhe yagcinaphi noma yalunga noma kayilunganga, kusho uShembe. Ngikhuluma-ke ngokuthi-ke amaNazaretha izinto ey'ningi eziphambene noShembe esizenzayo ziyasibamba ngale kwethuna, kanti nabantu laba abafundisa abanye abantu imikhuba emibi bayabambeka nabo ngale kwethuna ngenxa yezinto ezingalunganga. Yaqhubeka iNkosi-ke yakhuluma nangelinye ilanga. Ithi-ke iNkosi kwakukhona umuntu wayemzingeli. Lo muntu wabe engumlungu wabe eKenya. EKenya lapho kukhona intaba ende kakhulu kunezintaba zonke zase-Afrika. Le ntaba kuthiwa iMount Kenya. Phezulu kwale ntaba kukhona iqhwa. Lapho njalo kwakuthi makuyisehlobo kube khona izinyoni. Lezi inyoni ezingekho lapha kwelakithi, ezingahlali futhi phansi, kodwa lezi inyoni zihlala ezintabeni kuphela. Futhi lezi inyoni kaziyidli into ebolile, zihlale zidla inyama njalo, le nyama ey'suke ziyibambele yona. Kuthiwa-ke ngolunye usuku lo mlungu ofikile wayesebona iqhude elikhulu kunalezinye izinkukhu ezilapha. Wabe siyabuza-ke lo mlungu, uthi-ke mebuza, ngabe-ke le nkukhu wayithathaphi? Uthi-ke lo mlungu, cha, le nkukhu yami yazalwa yizo lezi nkukhu. Yebo na? Wabe esevuma lo omunye umlungu.
Uthi-ke lo mlungu ofikile ayikho inkukhu enje, lena-ke inyoni, kodwa le nyoni kuthiwa inyoni yezulu. Le nyoni ihlala ey'ntabeni ezinde ngase-Europe nangase-Asia. Ikhona cishe lapho ivela khona. Athi-ke lo munye umlungu, cha inkukhu yami le, manje iyakudla konke lokhu okudliwa ezinye iy'nkukhu na? Wabe sevuma-ke lo mlungu wathi iyakudla. Wabuza wathi ummbila iyawudla namabhoshi iyawadla? Wayese emangala lo mlungu ongumzingeli wathi cha, isimangaliso-ke lesi engisibona namhlanje. Wabe siyasukuma-ke eyibamba le nkukhu wayiphakamisa, wayibukisisa wathi akusiyo inkukhu le. Wathi awuwaboni na amehlo ayo ukuthi abovu futhi inesisindo, ayifani nalezi inkukhu, nezinyawo zayo ayifani nalezi inkukhu onazo. Wabeke esethi-ke lo mlungu ofuyile, cha le nkukhu ingeyami, izalwa khona lapha. Akwazeki ukuthi le nyoni iyafika kanjani phakathi kwalezi inkukhu. Kodwa-ke lokhu-ke kuyenzeka kwesinye isikhathi, kusho iNkosi. Iy'ngilosi zasezulwini, izithunywa zikaJehova noma zikaNkulunkulu, ziyaphenduka zibe ngabantu. NamaNazaretha ngesinye isikhathi ayaphenduka abe abantu. Ufice umuntu esephethe ukhamba, esephuza utshwala, kodwa ebe ethi ungumNazaretha. Esephethe zonke izinto ey'ngalungile, esehleli naphakathi konondindwa. Bemgonile onondindwa, kodwa ebethi uyinsizwa yasephakameni. Omunye umfice esebhema usikilidi, esebhema nepipi, kodwa ebethi uyingilosi, ungumuntu wasephakameni futhi uyisithunywa sikaNkulunkulu sasezulwini. Njengalo mfana esifunde ngaye uSamsoni, kodwa yena uSamsoni wayengaphuzi utshwala futhi engabhemi, kodwa wayehlala phakathi konondindwa. Bamkanke acabange ukuthi uyisilomo nokuthi uyisoka. Yebo, wonke amasoka asesihogweni, zonke izilomo zisesihogweni abayi lapho kuyiwa khona, abaze baya lapho kuyiwa khona, kodwa bonke baya endaweni embi. Lo mlungu wabeke eseyithatha le nyoni eyayiphonsa phezulu, ayazi yandiza le nyoni. Le nyoni seyikhohliwe ukuthi yavela kuphi, ayisazi nokuthi ihlala endaweni enjani. Isiyinkukhu, isijwayele ukuhlala nezinye inkukhu, yabona ukuthi isiyinkukhu. Isiyakhuluma-ke umlungu ofikile, uthi ngicela ukuthi kusasa ekuseni kakhulu siyithathe le nyoni sihambe nayo sinayo kuleli yagqumana. Kodwa-ke ungamangali ngoba khona ozokubona nengifuna ukuthi ngikwenze. Ungamangali uma ubona isisuka indiza ibaleka ingabuyi. Base beyavuka-ke ekuseni kakhulu, base beyahamba ilanga lingakaphumi, bakhuphukele egqumeni. Mase befika khona le nyoni abayiphethe, lo mlungu wabe eseyivala amehlo ekhuphukele egqumeni. Bahlala phansi balinda ilanga ukuthi livele, lase libabovu ilanga liyaphuma. Wabe eseyidedela le nkukhu, yabe siyaphunyuka yandiza phezulu, yaya phezulu yabheka kule ntaba iMount Kenya. Usethi-ke umnikazi wayo, hawu, kanti ubuqinisile ukuthi akusiyinkukhu, inyoni. Usethi-ke lo inyoni yezulu, kodwa ibisikhohliwe. Kanjalo-ke amadoda kaThixo uma ejwayelene namadodakazi abantu ayakhohlwa. Kanjalo-ke abantwana basezulwini uma bejwayelene nabantwana basemhlabeni bayakhohlwa. Bayamkhohlwa uShembe, bakhohlwe bese kusala igama nje ukuthi mina ngingumntwana kaShembe. Kodwa kungabi sabakhona nephunga lokuthi uShembe wake wahlala, kodwa usekhohliwe, nolimi selusonteka uma ekhuluma, sekungazuthi manje akayazi into yasephakameni, nesandla sakhe sesiphambuka.
nonyawo ngokunjalo bese libheka eceleni, nenhliziyo nayo ngokunjalo bese icabanga izinto ezimbi. Kodwa uma uhleli uxoxa uthi ngumntwana kaShembe. Ixoxa indaba yamantombazane amabili agana abafana ababili, bezalwa ngumuntu munye labafana. Labafana babengabakwa-Israyeli. Amantombazane-ke wona engawakaMowabi. Base behlala-ke labantu kwa-Israyeli. Kwase kuba khona indlala ezweni lakubo. Wabe seyahamba-ke uyise walabafana nonina. Wabe esewakha kulelizwe iMowabi. Lelizwe-ke labafana bafike baganwa khona, baganwa amantombazane amabili. Lamantombazane engesizo iy'hlobo wona. Ngokuhamba kwesikhathi uyise walabafana wadlula emhlabeni. Nalabafana nabo badlula emhlabeni. Bengakabi nabo abantwana kulamantombazane abaganiwe. Esehlalile-ke isikhathi eside lamantombazane inzalo kade engenayo. Labafana noyise nonina babengamakholwa. Babengamakholwa asephakameni. BabengamaNazaretha behamba njengani nje. Lamantombazane-ke ayevela ephuma emzini endaweni lapho kwakukhonzwa khona iThixo, uNkulunkulu ophilayo bengamkhonzi. Babekhonza uNkulunkulu ofile, bekhonza uNkulunkulu wemithi nezithombe. Uma labafana sebefile kusele isalukwazi esingunina wabafana, sabe sesiyathutha sibuyela emuva kwa-Israyeli. Nawo-ke lamantombazane ahamba naso lesalukwazi. Isalukwazi sabe sesiyawabiza amantombazane, sakhuluma nawo sathi, bantu bami, phindelani emuva emakhaya kini, ngokuba amadodana ami afile. Manje mina angazi ukuthi ngizonenze njani, ngoba nami indlala iyangihlupha kakhulu, ngokunjalo nani iyangihlupha. Mhlawumbe ngoba nisebancane mina nisengaqhubeka nigane nithole imizi yenu nihlale kahle. Lamantombazane abe esiyanqaba womabili, athi esalukwazini, mama, siyahlupheka kodwa asithandi ukukushiya wedwa. Asithandi futhi ukuthi usale wedwa, kodwa sifuna ukuhlala nawe ndawonye. Sibambane ngesandla, usizi lwethu ulubone, nathi futhi silubone usizi onalo. Kwase kuthi-ke ngakusasa futhi wabuye wababiza uninazala, wathi cha bantabami, hambani niye emakhaya, mina sengimdala manje, sengikhulile. Noma-ke namuhla ngingazala ngibe nomntwana, ngizale abantwana ababafana, ngeke nisakwazi ukuthi nibahlalele uze nibagane, ngoba nami sengikhulile, senibadala. Enye-ke yalamantombazane yabe isiyavuma yathi cha, mina mama sengizwile konke okuchazile, mina sengiyahamba ngibuyela kwelakithi. Kubo la ayeya khona kwakunjani. Kwakuyindawo ekudliwa khona ingulube, kudliwa utshwala, kwenziwa zonke izinto ezingahlambulukile, ezingahambisani nokukholwa, futhi ezazingenziwa kwa-Israyeli. Uma-ke le ntombazane isihambile yahlukana nesalukwazi, yabe isingena-ke kulezi zinto, utshwala, yaphuza, yadla ingulube. Igama lale ntombazane kwabe kungu-Ofa. Yahamba kanjalo-ke yaphindela ezweni lakubo. Kungakho-ke amaNazaretha aye anqabe amadodakazi awo ukuthi agane abantu abangakholwa ekuphakameni, ngoba endawo lapho leyo ngane izoya khona izofike idle zonke izinto ey'ngcolileyo. Abanye bagcina befikile emzini badle ingulube, abanye bafike kugaywa utshwala, bafike baphuze notshwala, babuye babheme nogwayi, futhi ngesabatha bahluleke ukuligcina ngoba la bekhona isabatha kaligcini.
bahlubuke kakhulu uma begana abantu abangakholwa. Lena-ke enye intombazane eyasala igama layo kwabe kunguRuth. Le ntombazane yabe isiyanqaba-ke yathi, mama, mina angithandi ukubuyela emuva. Sengihlale nawe isikhathi eside kakhulu sihleli ndawonye. Sengihlalile nawe kakhulu. Manje uthando ebenginalo le ndodana yakho mama belulukhulu kakhulu lingafaniswa nalutho. Noma ingasekho isihambile emhlabeni kodwa alukakapheli. Nawe mama futhi nginothando lwakho. Ngikuthanda njengomama, umama ongizalayo. Nobaba futhi ongasekho naye ngabe ngimthanda kakhulu. Kodwa-ke enhlizweni yami angithandi ukuhlukana nawe. Wabe sisalukwazi siyakhala sithi, kodwa mntanami uyangihlupha ngoba angazi ngizokwenzani. Futhi uzodlani futhi uzombatha ini, kukhala isalukwazi. Yabe siyaphendula-ke intombazane ikhuluma ngesalukwazi. Yathi, mama, nami ngolamba uma ulamba. Ngiyombatha uma umbatha. Uma umbethe isaka, nami futhi ngombatha isaka. Kuqhuba intombazane. Lokho mntanami akuyokwehlula yini na, kubuza isalukwazi, ngoba wena usemncane. Yabe isiyaphendula-ke intombazane yathi, cha, mina mama anginawo amahloni. Mama, uma ulelo dakeni, nami futhi ngolalo dakeni. Kodwa-ke izwi elikhulu kunako konke uthi-ke uRuth kumamezala wakhe, mama, angithandi wena wedwa, futhi ngangingathandi nendodana yakho yodwa. Kodwa mame, ngangithanda noNkulunkulu enikuye, uNkulunkulu wakho. Selokhu ngafika la ekhaya, ngamenza mama waba uNkulunkulu wami. Ngamenza waba uNkulunkulu okhona kimi ngaphakathi. Angiboni-ke ukuthi ngohlukana kanjani nawe. Ngoba mama mzukwana, ngihlukana nawe kube noNkulunkulu uphumile kimi, kusho inkosi. Ithi-ke inkosi lesalukwazi siyafana noShembe. uShembe ngesinye isikhathi uba isiciko, abe muhle kakhulu kithi. Abe muhle kuthina sonke, kodwa ngesinye isikhathi uShembe uyababa, akabi mnandi. Ngesinye isikhathi uba yinto enhle, atuswe kakhulu, njengoba kade etuswa nje. Nayizolo uShembe ubetuswa, nakuthange futhi uShembe ubetuswa. Kodwa ngesinye isikhathi uShembe uyababa kamnandi. Uma uShembe kuphilisa ugula, uyatuswa kakhulu kube mnandi. Kuthiwe uyingcwele. Noma ekukhipha ejele kube kuhle, noma ekukhipha ebupofini, ekukhipha ekuhluphekeni, ekukhipha ezintweni eziningi ezimbi. Noma ngakhipha indodana yakho ejele, uyababaza kakhulu, ukhulume phakathi kwabantu ukuthi uShembe uThixo. Nokuthi uShembe impela uyisithunywa sikaNkulunkulu, nokuthi uyingcwele. Uyaye ubone ukuthi into ayikhulumayo iyiqiniso. Noma lapha ephakameni uganwa, uhambe uyokhetha intombi oyithandayo kakhulu, uthokoze, bese uthi ukukholwa kuhle. Nentombazane nayo bese iyakhuluma ithi ukukholwa kuhle impela. Kodwa ngesinye isikhathi uShembe akamnandi futhi akadleki. Imithetho yakhe iyababa, imithetho yakhe ayimnandi. Naye futhi uShembe uyakwazi lokho. Zonke lezi zihlabelelo zenu zikhuluma yona le ndaba. Khona isihlabelelo esikhulumayo sithi inhlaba umuthi wasendle, awuthathi lutho ngokubaba kunezwi lakho esimakade enhlizweni zabaningi. Lesi sihlabelelo sika 162 ezihlabelelweni zamaNazaretha. Enye ingoma kaShembe ithi ungumthwalo onzima kuphakama. Isihlabelelo kulezi izihlabelelo zamaNazaretha. Enye ithi indlela eya ekhaya yedlula engozini.
ibalimazile abaningi abayithandayo. Isihlabelelo 57 kuzihlabelelo zamaNazaretha. Manje ngizama ukuthi uNkulunkulu kaShembe, lo Nkulunkulu wasekuphakameni, akabe uNkulunkulu wenu, abe uNkulunkulu wethu, angabi uNkulunkulu kaShembe kuphela. Menzeni abe uNkulunkulu wenu, abe uNkulunkulu wethu, uNkulunkulu abe uNkulunkulu. uNkulunkulu akakwazi ukungena enhliziyweni yomuntu. uNkulunkulu akakwazi ukuvula inhliziyo yakho angene. uNkulunkulu akakwazi ukufaka ozankosi, akubophe ukuthi wena wenza intando yakhe. Njengoba silapha-ke ekuphakameni, sonke sikhululekile ukwenza okuhle nokwenza okubi. Othandayo ukwenza okubi angakwenza noma ngasiphi isikhathi athanda ngaso, ngoba akukho muntu ombhekile. Indlela kaNkulunkulu leyo, indlela kaShembe leyo, ukuthi umuntu akazithathele yena lokhu kudla kwasezulwini, azidlele yena. Umuntu akazithathele yena uNkulunkulu, angafunzwa omunye umuntu. Usho njalo uJesu ezincwadini zakhe uthi, bheka ngimi emnyango ngiyangqongqoza. Uma umuntu engivulela, ngiye ngingene ngihlale naye, ngidle naye, ngibe uNkulunkulu wakhe, abe umntwana wami. Uma ngimi emnyango ngingqongqoza, engavuli, nami angikwazi ukungena, kusho uJesu. Ningeduki-ke maNazaretha, lawo ngamazwi eNkosi enkulu yasekuphakameni, iLanga lamalanga. Akukho lutho esize ngalo lapha ekuphakameni, akukho msebenzi esibuthene ngawo. Asizile futhi nokuzosonta, asizile nokuzothandaza, asizile futhi nokuzobonana, kodwa sisendleleni siyahamba. Singabantu abasendleleni abahambayo, asihlezi siyahamba, sithwele imithwalo siya ekhaya ezulwini. Ukuba kwethu lapha ekuphakameni, sifuna indlela eya ekhaya ezulwini. Akukho lutho esihlangene ngalo noma esize ngakho lapha ekuphakameni. Yaqhubeka inkosi yamaNazaretha iLanga ithi, njengoba silapha nje, mhlawumbe sebekhona asebeqale ukungabaza, esebefana nabantu esike safunda ngabo. Lapho sifunde ngoKora noDatani. Labantu-ke sike safunda ngabo babe nemibuzo eminingi ey'nhlizweni zabo, ukuthi-ke kombe uShembe wabeqinisile yini uma ethi umuntu ongumNazaretha angakudli ukudla okushisayo ngeSabatha? Kulungile yini uma ngibasa i-primer stove ngeSabatha? Kanti ne-primer stove ingumlilo yini na? Kukhona-ke abantu ey'nhlizweni zabo asebenjalo, asebengene umoya wokuhlubuka, umoya wokusola izinto, umoya wokungabaza. Asebengabaza ukuthi uShembe wayeqinisile yini uma ethi izinwele mazingagundwa, nesilevu masingagundwa. Umuntu ongumNazaretha angagundi. uShembe wayeqinisile na ukuthi umuntu angaphuzi utshwala? uShembe wayeqinisile yini uma ethi umuntu makangahlobuki, makangaphindi? Bakhona abantu asebenjalo phakathi kwethu, asebengenwe umoya walezi zinto noma umoya walezi insizwa ezimbili ezaseyihlubuka, abasebethanda ukumsola uShembe, bengabaza bephelelwe nangamandla, base bengabaza. Isihlabelelo samaNazaretha sama-57. Sifuna indlela yokuya ekhaya kuJehova inkosi yethu
umdali wezulu. Indlela eya ekhaya edlula engozini. Sifuneleni abathunyiweyo ukuhola abaningi, ukubayisa kumhlali neziyoni emzini wokuphumula. Ibalimazile abaningi abayithandayo, ayanqikaza ayisaba amagwala, athi kungcono ukufela emuva. Qiniselani-ke nina maqhawe ngayo leyo ndlela, ekupheleni kwalezo nhlungu niyongena ekuphakameni. Ngiyabonga Manazaretha, ngiyacela ukuba siphinde sihlangabezane kwenye inkulumo elandelayo esiyilanda lapha encwadini noma emqingweni wezintshumayelo zeNkosi iLanga lamalanga. Amen. Inqunqu lemaphikabazi imagalela nzima kayibethi yabhakela ibethene nenkulu emoyeni isibanke yadela ngomphoso inkunzi ikhipha namakhizane ehli qizela umyeni ushembe usukala ngaphakathi abanye besukala emagwagweni sikhulisa amavuyo segazini nangesisindo sihayi senkondlo evuyo ezidla umkhathi wayenelela ngenkulu inhlokomo ujijela umhlaba ngengcwele
abanye besuka